Siyanibingelela futhi siyanamukela kuMzwilini Media uhlelo lethu silithanda kakhulu omabizo sabele onothulela uhlelo uThandithi uzindela ushazi ubombo uncebakhulu uMavuso uBhayeka ohlelweni siyathoba ke namhlanje sinomuntu omkhulu kakhulu wabaphathi bendabuko uProfessor uDlamini siyakubingelela mkhulu. Ngeke ngiqale ngani Mzwilini Media mase ngibingelela futhi ke abalandeli benu kwiMzwilini Media. Nceke inkosi. Nceke inkosi. Sasinibingelele nje umhlaba wonke. Professor uDlamini lo belaphi bendabuko. Yeah. Professor ngiyacabanga ukuthi abaningi emakhaya bahlezi bezwa uProfessor uDlamini wabalaphi bendabuko awusichazele kabanzi ngawe abangakwazi emakhaya awusitshela ukuthi ubani uProfessor uDlamini. Ngeke ngisachaza kakhulu ngoba saziwa ngisho phesheya kwezilwandle. Impela Bayamazi uProfessor uDlamini. Futhi kwesinye isikhathi bamazi ngokuthi uphethe abelaphi bendabuko South Africa and internationally. Yabona mogula nje mntanami. Hayi oza ku Professor uDlamini sokwenzela i-sick note uma ngabe futhi ukuthi uyabona ukuthi hayi ukugula kwakho kuzothatha isikhathi eside oza ku Professor Dlamini ozolapheka. Yabona nje mina kuthiwa isipho nje lesilwane lesi esizidla amanxeba uzosilapheka ngizosikhumbula manje ukube mina nginayo le mithi o detox o panacea o western mixture. Hey ngabe kade ngahamba ngesilwane sezidla amanxeba mina ngisinde abantu bayasinda la ekhaya kodwa ke namhlanje ke sikhuluma ngokuthi ke ake usinde nawe mzukulu wami ngoba phela mina sengineminyaka no 65 years yabo. Asiyifuni lento ngikhiphile ngakubamba ngesandla ngakhiphela ngale kwesango bambe ngesandla ngikhiphe isibayi ngidryisa okay isibaya sekho ke uma ngikhiphile ngithi uselubolile phela umkhunyane ngalizongomana zakhe ke lo ngiyakhipha uma usubuya stop nonsense stop divorce habe angifuni lonto le ngikhiphile mina la ekhaya ngicabanga ukuthi kuzobasiza kakhulu lokho abantu abasemishadweni ukuthi bayistop le nonsense. Thatha lento ayinabungozi thathe ayinabungozi uyayiphuza angizona ingcabo lezi uyayiphuza ikwena ngaphakathi maka wayicaba wakubamba ukuthi uyicabile ya ingcabo zakhe. Yabona lo ngifuna ukuya ekutheni ukwazi ukuzivikela na uma unengcabo uthi hayi besicatshwe ekhaya sicatshwa nje ekhaya bokufika inyanga thatha lento ibe ngaphakathi kuwena egazini. Stop nonsense divorce ngiyakutshela ubuhle nobubi bayo ngiyabuchaza ukuthi nama advantages nama disadvantages. Yabona i-advantage yayo uzokuthanda kakhulu i-disadvantage ububi bayo uzobe simbena kuwena. Hayi na ungasazi ukuthi ke ngiyakutshela kanti uyayazi namathela hayibo kodwa ungayenzi lento kanti usazomshiya umali uzothatha intambo enzenjani ayibulali yakho ungayenzi lento kodwa mina ngithi ke
ofike kuqala mina ngisava ikhasi omele ufike kuqala mokufike wena ngani yami uzothatha stop divorce uzothi na incwadi yomshado kwesisikhathi uthi ngifuna sishade anginayo incwadi yomshado ngifuna sishade uzofika emshadweni ngeke nginqabele mina lapho uzofika kanjani emshadweni ubanga nontanga yeni nobani yabo fikile nje ofike kuqala nje ngiyamnika uphethe incwadi yomshado awuyiphethe uzofika ungikhalela uthi ngifuna ukuya emshadweni ngidili nabantu abasemshadweni ababhekeke yabona incwadi yomshado bathi nana incwadi yomshado ngicela lelo order okay it's fine nalokho kungiprovela kodwa wena ungafiki emshadweni usufika kanjani thatha lento ayinabungozi okay isagazini lakho ayikho futhi itaza ibamba kuwena ayibone ukuthi uyenzile yabo fikile ufike eqala umnakwenu wasala wena yilo ufike kuqala uzofika ayithola fikile ngamanye amazwi mkhulu unekhambi stop nonsense elitholakalayo ekuyilo elibamba imshado elikwazi ukuthi ligcine imshado ofike kuqala uyozitholelayo ngabe wesilisa ngabe wesifazane umbona ukuthi umshado wakho mhlambe umnakwenu wajomba kuqala umnakwenu fikile mowazithambisa usemshadweni noma wazithambisa usathandana nendoda yakho mina lo sefikile ethi ngifuna le ndoda engishade uyena Ngelo ngibuza ukuthi incwadi yomshado ngoba phela ufuna ukufika emshadweni ngiyakunika inhloso ukufika emshadweni nokugcina umshado alinabungozi thatha lento ayinabungozi fikile ubani ufike kuqala first come first serve siyakuzwa professor mhlambe emakhaya khona bathi awu mina ngiyalifuna lelikhambi ngingathola kanjani uprofessor utholakala kanjani okay yabona ke mukude kakhulu khona amabhokisi andephuma nje manje aphume mhlambe phambi kwenu impela ngwabonile Oragayi no RMX ehamba eyobhoswa sakubhosela uma ukude kodwa siyacela lento ukuthi mesipose iphasela lakho sinikeze inamba zo2 okay kuba kwesinsikhathi awutholakala ijiki iphasela njenamaphasela lawo enimabonala ajikile abamtholi lo muntu aba siyacela kuma client sineze 2 numbers nanokuthi uma bengakutholi bazofonela abantu into esicelayo ukuthi uma usulitholile phela iphasela lakho akusebenzela asikuphoqe lokho just to recommend nje testimony bathi inama testimonials testimony ama testimony hey sinenqwaba yabantu asebesizakele kodwa ke lokho kuyimfihlo phela confidential into yakho kodwa muzisholo wena wathi hayi isenithumelela yabo hayi kushuthi uyakwazi ukuthola iphasela la bese siphinda futhi sikufaka ukuthi uvumile wena itestimony noma igama ungalishongo ukuthi iphathe kanje impahla khona umuntu othi ngiyaqala ukuphiwa imali ama-1000 angaka ngeke ngisho yabo ngiyangiqondanisa nento ayishilo uthi ngilongashada ngiyaqala nqa ngiyayivuma istop nonsense stop divorce yabo hayi asikhali basizakala yekani ukudivorce kwa indoda izosala 25% owesilisa asale no owesifazana asale no 75% and mase kuthiwa indodeni iphuma
wena umama uzosala nezingane yabo yimbi okuyinto embi ingane seyikhula ngaphandle kwabazali yonto ethi mina ngagana la ngangazi usoba mzana usekhulisa ingane useyedwa yabo ehe stop nonsense stop divorce asikali siyabonga Professor Dlamini ukuba nawe kuyinto enkulu kabi umuntu ongatholakala umuntu obusy kodwa siyabonga ukuthi usithobele namhlanje wasinikeza isikhathi wakwazi ukukhuluma nathi kumzweleni media mhlambe amakhono othi okay mina ngifuna ukumfonela uprofessor uDlamini noma ngifuna ukufonela eoffice mhlambe eyiphi number angafonela kuyona okay inumber ithi 0799 okay 194 994 noma nisitholeke ke wonke ke lama social media Okay, buke nje yes. wanje abelaphi bendabuko Yes. ama small letters la abelaphi bendabuko uyasithola ke uyasithola asibonga umzweleni media akhule njalo nimlandele njalo kodwa ufike late umzweleni media nami sengifuna ukuziphuzela ikhofi sixolise mkhulu uma ngabe uyinyanga phela ushaya ikhofi ushaya ikhofi shayela abantu abadala sixolisele sumzulini media ngokufika late sibonge kakhulu mkhulu ukuba khona kwakho hleleni kuyinto enkulu siyathoba siyafisa nje ukuthi sikufisela inhlanhla kukhona konke okwenzayo nokuzamayo nokwenzakalayo nokuqhubeka ukuthi akube kuhle konke kuhambe kahle sibonge Nkosini namfisela abalalela nabalandela umzolini media ukuthi banenhlanhla uthola uProfessor Dlamini ayisenza sure asibonga sithokoza siyabonga mkhulu abalaleli bemzweleni media please follow us on our YouTube channel Mzweleni Media